Aneke nilona isibuza ukuthi sivala nini emsebenzini. Why? Tell me why. Asisebenzi emafemini thina abanye, asivali. Tshene ngane yami. Hey, ndiva umhlola apha. Kuthiwa amadoda avalile emsebenzini. Zonke ingane seyivalile emsebenzini. Uwe loqamba amanga. Wake wayibona indoda evalayo emsebenzini? Indoda evalayo emsebenzini. Hayibo. Indoda ivalile emsebenzini. Nizoba amadoda anjani kanti nina? Indoda evalayo emsebenzini. Yini? Wingane esikoleni wena. Hey bu, hey bu. Hey nina. Indoda ayivali emsebenzini. Indoda isebenza 365. Ukuzwile lokho? Asisebenzi emafemini thina abanye, asivali. We take leave, take time off. Indoda ayithathi leave. Awunothi indoda uthi hayi into hayi ndibheke elifini. Hayi, uthi umlungu asivale. Xa uyindoda uvala emsebenzini wenzani ke ngoku? Hayi, sekuvaliwe emsebenzini. Angumhlola. Indoda mayisebenze man. Hayibo. Hayi le mfeketho yenu. Indoda evalayo. Wayibona phi loo nto leyo? Hayi seholideyini. Hayibo. Indoda. Hayi hayi andibheke elifini ndikhathele. Ukhathele ntoni undoda? Eh? Ah, sawuphinda sibuyele next year. Hayibo. Indoda ethi hayi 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 ndiyagoduka ndifuna uyityela iChristmas ekhaya. Yintoni loo nto yeChristmas? Nge-25 kaDisemba indoda iyagoba, nge-1 kaJanuwari indoda iyagoba. Uyabona-ke, at this time of the year, at this time of the year kusuke sekusebenza thina ama-essential services kuphela. Sekusele nina ko big English. Essential services kuphela abasemsebenzini manje. Yes boss, me I can work under pressure. I can work under pressure. Yeah, hlala lapho ke. Yabona sewuhlanya-ke lento oyikhulumayo. Indoda ukhuluma lento. Ndoda le. Hayi ngeke, lo mngqolo bakho sebukhweshina thina. Ngeke. Ngazofa ugqoka amaphinifa hambe uyopheka ojele necustard. If you're already on leave this time of the year, usebenza umsebenzi ongatheni nje. Usebenza umsebenzi ongasho lutho kwi-economy yethu. In fact, wena usebenzi uyaphangela nje. Hey man, musani uba namakhanda ahlaza nina man. Kuyadlalwa la man. Uthini Lazaro uthi no one is safe here. Esho ngakhona ubani ophephile menizolalela amavidiyo abanye sebediniwe. Hey, la senza i-content, la senza i-content, sifuna ama-followers, sifuna ama-likes. Awu, ivale mfana. No one here is safe. Dango. Lazaro bawubhubha.